Sanibonani babukeli, kusaseyile champion leli, siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafeking ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala, kwazise nawe ongaba naso isibindi sokuzovela nawakho amanyala, ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Bayabhala-ke abantu basenekela iy'ndaba zabo njengoba zinjalo, sibese-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Nanamhlanje-ke senekelwe Nkosi yami, senekelwa ubhuti, uyasebekela nje udaba ukuthi luyisima kanjani. Hayi bo, mangingachithi isikhathi manginilandele lona nizwele mathupha. Ulibeka kanje kubhuti, ulibeka kanje kubhuti. Sanibonani eMafeking, ngeza nodaba likababa wami lana. Hey, amanyala ayenzeka emhlabeni. Ubaba wazibulala emva kokuba kubhaqeke amanyala akhe. Ubaba bekuwumuntu obezilimela, ezifuyela amagusha, ezifuyele nengulube. Bekuwumuntu obeyahlabe okusangulubana besakuthengisa ukwenzela ukuthi asondle ekhaya. Ube umuntu futhi mase kusondela uDisemba achitha amagusha or inkomo ukwenzela ukuthi akwazi ukuthi uKhisimusi ufane noweminye imizi ekhaya. Nathi sabantwana bakhe sijabule. Ube umuntu-ke obenehhoko yezingulube la ekhaya, phinda benehhoko yezingulube ehlathini la ihamba nazo khona emini, afika uzifaka kunedamu lapho ukuthi zibhukude odakeni. Uyophinda futhi abuye nazo ngezikhathi ezithize azozivalela kule hhoko la ekhabisa upheka amagusha nenkomo ukuthi ngabe zona zisakahle yini. Ilanga lakhe nje belinjalo, bevuka ekuseni avulele, akhaphela inkomo, akhaphela amagusha, abesabuya azodila nengulube. Hayi, ngikhule nami kuwumuntu omncedisayo. Bekwenzeka makuvalwa izikolo ngihlale ngiseduze kwakhe, uthi ngiyamuphelezela siyolusa le ngulube zakhe. Kwesinye isikhathi angitshela ukuthi mangisala uzohamba yedwa. Ngangike ngiphathe kabuhlungu mengabe ethi mangisale, ngoba phela ngangazi ukuthi ngiyathanda ukudlala nezingulube lapha edakeni. Ayisambile-ke isikhathi kuwumuntu nje uphila kanjalo, esondla futhi esinakekela. Sahamba isikhathi kwaba nengulube eyayimithi. Zazivele zimitha, uthola ukuthi mazimithi amachwane uzawathengisa, mayiwathengisile kanjalo ashiya amabili ukuthi akhule, ukwenza ukuthi mayihlaba ezinye bekhona ezisalayo zikhula. Ithe mayimithi-ke le ngulube, hayi yaqhubeka nje imithi kanjalo. Ekuzaleni kwayo yazala umama kuyena owayezinakekela lapha ezipha ukudla, kanti seyazala le. Yazala olunye uhlobo esingalazi lechwane. Mase libheka lolu hlobo lolu, kusamuntwana, kusangulubana. Ikhanda leli lomuntu likusangulubana kuphinde kube samuntwana. Asiqondi kahle ukuthi kwenzakalani. Wabe khayiza umama, baphuma abanye ubaba ekhaya ngoba
bese umndeni omkhulu mabephuma beyobheka ayibona ingulube. Ingulube kwafonelwa amaphoyisa ngaleso sikhathi ukuthi amaphoyisa makazobona lo mhlola. Usalelwa ingulube umhlola. Fika amaphoyisa ayithatha lento kwathiwa isezayohlolwa. Kubuye kuzohlolwa nathi la ekhaya ukuthi ngabe ngabakho ndoda yini eyaganga la yalala nengulube ngoba phela lento iyabonakala ukuthi umuntu. Aphuma kamathathu kwamachwana njalo kodwa amanye aphuma kwaba zingulube nje eziqondile. Kwadlula ilanga abuya amaphoyisa afika abamba laba abadala badonswa amagazi. Kwaphinde kwathiwa kuzabuywa futhi lapha emalangeni wazilengisa ubaba. Azange ashiye incwadi, azange ashiye lutho, kwakhalwa emndenini kwaba buhlungu. Afika amaphoyisa kungekancwatshwa. Asho ukuthi la machwane lawayana i-DNA yakhona imesha nalawa negazi lalomuntu. Uma kutholakala amagama wababa lawo kwathi ukuphi lo muntu kwakumele aboshwe. Kwathiwa njengoba nikhuluma nje usemoshwari lo muntu uzibulele la emalangeni akwaziwe isizathu. Kwabe sekubonakala lapho ukuthi isizathu yiso lesi. Ubalekela amanyala awenzile. Isangidla-ke le ndaba ngabe ubaba wayengenwe yini ngoba phela ubekhona umama ukuthi angaze ayoganga nengulube. Bengithi ngeke ngizoveza lawo manyala. Ngiyabonga. Siyabonga.